Ngiyanibingelela egameni lomfeli wethu onguJesu Kristu waseNazaretha, bazalwane. Ake simbonge uNkulunkulu namhlanje ekuseni sithi bayede. Wena wezulu, wena ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi, ozulu liyisihlalo sakho sobukhosi, kanti umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Namhlanje uNkulunkulu ekuseni siza kuwe, sizithoba sigibise amakhanda ethu, sizisola sizazi ububi bethu phambi kobuso bakho. Nkulunkulu, iba isihlangu sethu, ube ngukuthula kwethu, ube ngukukhanya ezinyaweni zethu. Usihole Nkosi, usiholele eqinisweni lakho. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyiqiniso elingephendulwe. Nkulunkulu onamandla elingeshintshwe. Wena Nkulunkulu wethu unguye Jehova, izolo namuhla naphakade. Sifundise izwi lakho, sifundise nokuzithoba njalo uma sikhuluma ngalo. Siyakubonga Moya Ongcwele, ngegama lomfeli wethu uJesu Kristu, obongwa manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ake ngifunde namuhla encwadini ngokukaMateyu wama-24, ebese laphana amavesi kuzoba u-3 kuya ku-14. Ningixolele, ngiphuma nje esigabeni sokuba nomkhuhlanyana. Kodwa-ke ake sifunde izwi likaNkulunkulu, nali liyafundeka lithi-ke, esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa, bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na? UJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Ngokuba kuya kuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani ningethuki ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayakukhubeka, bakhaphelane, bazondane. Kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukise abaningi. Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando kwabaningi. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni, nguyena uyakusindiswa. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ngubufakazi ezizweni zonke, andukuba kufike ukuphela. Ake ngiyiphinde leliya vesi le-14 lithi, leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ngubufakazi ezizweni zonke, andukuba kufike ukuphela. Bazalwane bami, izwi likaNkulunkulu leli lingephendulwe, lingeshintshwe. Ngikhumbula muva ngike ngakhuluma ngendaba yezinsuku zokugcina. Ngike ngakhuluma ngezinsuku zokugcina, the last days. Namuhla ngikhuluma ngokuphela kwezwe. Ngicabanga ukuthi niyawuzwa umehluko wokuthi kukhona izinsuku zokugcina okuyizinsuku zikaKristu, lezi sikuzo, the last days. Kodwa kunezinsuku zokuphela kwezwe, kunesikhathi, ake ngisho ngingathi iy'nsuku, kodwa kunesikhathi sokuphela kwezwe. Leso uKristu akhuluma ngaso. Ukhuluma ngezinto ey'ningi eziyakukwenzeka ngaleso sikhathi. Ubala ukuthi abanye bayoza ngegama lakhe. Abanye bayoza ngegama lakhe badukisa abaningi. Uthi siyakuzwa ngezimpi namahemuhemu ezimpi. Izona zinto esizibonayo njengamanje.
We will hear of wars, and there will be wars. Uthi bhekanini ngethuki, uthi konke lokhu makunganenzi ukuthi nithuke njengoba nje uma sibuka izinto eziningi ezenzakalayo njengamanje emhlabeni sinokwethuka ukuthi umhlaba usufike ekupheleni, akusikhona kwethu ukuthi sethuke. Uthi ngethuki ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke. Ngamanye amazwi konke lokho okwenzakayo bazalwane should happen. Everything that is happening now must happen. But siyobe singakafika isikhathi sokuthi umhlaba ugoqwe. Kukho konke lokho esikubonayo, siyobe singakafiki isikhathi sokuthi umhlaba ugoqwe. Izizwe ziyovukelana, nemibuso iyovukelana, kuyokuba khona indlala, kuyokuba khona ukuzamazama kumhlaba. All the storms that we see, all the disasters that we see happening emhlabeni, lezo ziyizinkomba zokugoqwa komhlaba. Kodwa kuyobe kungakafiki ukuthi umhlaba wenze njani bazalwane ugoqwe. Uthi kodwa lokhu kuyobe kuyimihelo. Imihelo bazalwane siyazi ukuthi iziwa owesifazane osuke eseduzane nokubeletha. Uthi konke lokhu kuyobe kuyimihelo. Lobu buhlungu buyobe kwenzeka emhlabeni kube kuyimihelo wesifazane oyobe eseseduze nokuthi abelethe. Uthi baya kunikhaphela osizini, namaKristu niyoza ubuhlungu niyakukhaphelwa osizini ngenxa yegama likaKristu. Kuyoba khona inzondo, kuyovuka abaprofeti bamanga abangebancane kodwa abaningi badukise abaningi. Yizo izinto esizibonayo zenzeka lezi, kodwa isikhathi siyobe singakafiki sokuthi umhlaba ugoqwe. Uthi ngenxa yokuthi kuyobe kukhona okuningi okuba okwenzakalayo bazalwane, uJesu Kristu uthi nothando luyakuphela kwabaningi. Ngicabanga ukuthi izinto esizibonayo lezi bazalwane ezenzakalayo emhlabeni ezikhombisa ukulahleka kothando, iningi inzondo bazalwane. Uma nje ningabuka izinto ezenzakalayo emhlabeni niyabona ukuthi kahle kahle uthando alusekho. Uthi kodwa okhuthazelayo ukuze bese kupheleni uyena uyakusindiswa kuzo zonke lezi zinto ezenzekalayo. Kunokuba bazalwane sihambise indaba ezibuhlungu, kunokuba bazalwane si-share all the bad news, all the bad things that are happening in the world. Uthi uJesu Kristu okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena uyakusindiswa. Uthi leli vangeli lombuso ileli ivesi ebengike ngaliphinda, uthi liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke and ukuba kufike ukuphela. Liyangishaqa leli vesi bazalwane le-14 liyangethusa ngoba uma ngibuka bazalwane ngendlela ivangeli esilihambisa kancane ngayo, sisahluleka ukushumayela komakhelwane, sisahluleka ukushumayela kulo esihlezi eduze kwakhe etekisini mhlawumbe esiye edrobheni, sisakwazi ukuthi sigqoke kahle sisonke siye enkonzweni, kodwa kunomakhelwane abaningi abaseduze kwethu abangamazi uKristu, kodwa sinethemba lokuthi uKristu uyabuya. Akazubuya uKristu bazalwane. Kanti ukuba uKristu abuye, leli vangeli lombuso kufanele lishunyayelwe ezweni lonke, kufanele lifinyelele ezizweni zonke. La zonke izizwe sezimazi uKristu, ilapho kuyafika ukwahlulelwa, ilapho kuyafika khona ukwahlulelwa kwethu. Siyakwahlulela ngalokho esikwaziyo. Ngike ngakhuluma nabazalwane ngelinye ilanga sisenkonzweni ngathi, uyabona uma sise nezindlu zokukhonzela kusakude ukuthi ivangeli lifinyelele ebantwini, ngoba izindlu zokukhonzela zisenza ukuba sinethezeke. Uma singakakwenzi lokho uKristu athi sikwenze, siphume sezizweni zonke simshumayele uKristu, siphendule abantu babe abafundi bakaKristu, ivangeli kusakude ukuthi lifinyelele la kufanele lifinyelele khona. Uma sisaswenka sisakwazi ukuthi siyohlala thina simazi uKristu, sihlale omunye eduze komunye, silalele umfundisi asifundisa thina sesimazi uKristu, sishiya abangamaziyo kude le
And uma sibabuka bazalwane sibabuke njengabantu vele abadukayo. Kodwa singaze sibatshele ngoKristu, akakaze ubuye uKristu. Namhlanje ngithi bazalwane ukubuya kaKristu kukithi ekuthenini masiphume sezizweni zonke sibatshele ngoKristu. Ila bazalwane siyohlangabezana khona nezingqinamba. Ila bazalwane siyozondwa khona. Ila siyobulalwa khona. Ila bazalwane elithi iBhayibheli kodwa uma sikhuthazela kuze kube sekupheleni siyakusindiswa. Ngicabanga ukuthi abaningi bethu siyakwesaba lokho. Ivangeli silazi ngenxa yokuthi omunye uzile kithi wakhuluma nathi ngoKristu. Nathi akusikwenziwe lokho bazalwane. Okhuthazela kuze kube sekupheleni uyena uyakusindiswa. Ake sikhuthazele. Siliphathe kahle leli ivangeli. Inkosi yami senibusise. Engathi uNkulunkulu abengabusisa ukufundwa kwezwi lakhe izibuye ngoSijesu. Amen.